kuyigxathu lokugcina kuze sihambe siyophumelela ephumelelweni. Sizosebenzisa umkhonto wesizwe ukuze sizibumbe njengabantu abampisholo abacindezelwe, sikwazi ukuzikhulula thina encindezelweni. Yingakho iMK ikhona. iMK izoqeda iapartheid esaqhubeka ngokozomnotho nangokomcabanga nangokwenza nje ukuhlala kwasekuhlaleni. Yingakho iMK ikhona. Uma uunderstanda ukuthi iMK izeleni, uzo-understanda ukuthi kubalekile ukuziphatha ngendlela ethize uma uyilunga leMK. Ngoba iMK akuyona yakaKhanyile, akuyona yakaNxumalo. iMK eyabantu abamnyama bonke abacindezelwe ezweni labo, abama security guards, ababokhesha, abama-cleaner, abasebenza kuma-retails, abasebenza emateksini, abasebenza emabhasini, abasebenza emamall abashanelayo, bonke abacindezelwe izokhulula bona, ngoba ithina kuphela isizwe simnyama ezweni labo esicindezelwa khona. Wa-understanda iMK ukuthi izeleni, uzo-understanda ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ningaxofa-xofani nodwa, nilwe nodwa, nibanga ilutho. Awukwazi ukuba yilunga leMK wazi kahle ukuthi siyeza sizokhuluma kwiprogram, ngoba wena umthandi mhlawumbe uKhanyile noma uKhanyile ucathi uyabheda, uzobhala iposter uyicirculate ithi le program iyifake, ube wazi kahle ukuthi le program akuyona ifake. Awuyi-understand iMK, usaqathi iMK yakhelwe uDlamini, usaqathi wena iMK yakhelwe uKhumalo, ngoba wena ungaholi, ungayena umholi, noma ngoba wena uKhumalo ungamthandi uKhanyile, kusho ukuthi ayiveli iphele le MK. iMK inkulu kunathi sonke amalunga ayo, izokhulula umuntu omnyama. Awukwazi ukuthi wena usungenile, wangena eParliament noma wangena legislature, abanye ama-comrade nosisi nobhuti obafite emkhontweni kade nihloniphana nisebenzisana, awusabazi nanokuthi bayini, ngoba wena ususeParliament usucathi sonke sekumele sizwe ngawe.